Akuvama umusa, akuvama ibusiso, uphile, uphushe, uphumelele igama kupastor winning number. Ngicela isetshenziswa umuntu oyimember i-channel kusongo 9 ekuseni ya 5 ntambama. Kuphela uyangifonela kangu-WhatsApp umuntu, akangithumelela ama-SMS, akangifonele ngo-WhatsApp. Abantu banokufonela ngo-WhatsApp, abantu bangibhalela ku-WhatsApp kakhulu. Abantu bangifonela ngama-video calls, angazi ukuthi why umuntu angangifonela nge-video call. Abantu abangifonela from Monday to Friday kuphela. Ngiyacela sibheka uNontsikelelo Helen Msomi nje, okwami ngiwunika usangoma ngaze ngahlupheka bakwethu. So uphupheke enikeza ukhiye wakhe isangoma, okuyiphupho elibi. Bese ngasho ukuthi-ke iphupho elihle uma unikeza umuntu ukhiye ukuze evule phela, ngoba lokho bengasho ukumelekelela. Kodwa njengoba siphila esikhathini esibi sabathakathi, sabantu abagangayo, kuba kubi ukunikeza umuntu ukhiye ngoba kuyinto efuna isize wena. So singabheka kanjena-ke. Number 1, ngokujwayelekile uma uphupha ukhiye kuba uphawu olubike vele uma unikeza umuntu uthi unikeza isangoma, so unikeza isangoma. Noma unikeza omunye umuntu ongayosona isangoma kubi vele, kodwa kuyasikhuluma ukuthi kuyiphupha unikeza isangoma. Lokho kungasho ukuthi kungenzeka uyaxwayisa ukuthi kumele usukume uthole usizo ngokushesha ngoba lowo mngoma loyo uyaganga futhi kade ethwebula lobundlandla kuwe. UGenesis 27:36 wathi-ke aliqanjwanga kahle igama lakhe ngokuthi uJakobe na, ngokuba-ke sekukabili engiqinela, wathatha ubuzibulo bami, kepha manje usethatha isibusiso sami. Omunye angayibheka ngale ndlela le. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha ukhiye uphawu olubi uma unike isangoma, ngoba lokhu kungasho ukuthi kungenzeka kunokuganga okwenziwe umuntu ngenhloso yokukwephuca lobu budlandla. Kodwa bese kuvela lowo mngoma ngathi lento ikhomba ukuthi ukhona vele umuntu okhona, kodwa bese kuduka esitha ngalo mngoma. Kodwa-ke 3, kuyenzeka uma uphupha ukhiye uphawu olubi uma unika isangoma, ngasho ukuthi kungenzeka washiya inhlanhla kulo muntu noma komunye umuntu ngenxa yobudedengu. Kuyenzeka ngokwenza kwakho kanti imphatha le nhlanhla yakho, imphathela kuloya muntu, uyabona. Noma-ke you did an impartation nje, unamandla wena onawo, wakwazi uyawarelease kulo muntu ukuze esizakale, ukuze ephile, ukuze ethuthuke, yabona. Maybe